We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. Ngihamba nendoda ehlala iphethe ama-message. Kaizer Chiefs 1, Mamelodi Sundowns 1. Ngiyakubona ushaye sakho zebhakabhaka uphelele. No, ngiphelele. MK1. Yebo bhuti omdala. Uthini baba? Ithini i-message? Operation Thatha Sonke bengizovikela futhi indebe yami. Uyivikele eOrlando, uyivikele la. Yebo kunjalo. Kanjani? Hayi kanjalo nje bhuti omdala. Akithi manje njengoba badrowe kanje. Mina ngeke ngafuni vele ukuthi kuwinwe la. Bengifuna yona i-draw. Makuwinwa ngabe kuwina i-Sundowns at least ngoba asikhona ukulalela okushini mangabe kuwina i-Chiefs. Omlomo bakhuluma kakhulu. So i-draw i-right kakhulu ngoba ayinathi sidraw namazulu. So wena kusasa nathi soba na 7 points. And soba ngaphezulu ngoba ama-greatness siwashaya ke manje. Ngoba abafowethu inkinga yabo awina nje igame eyodwa nje sekuthi asifuna iligi. Sebeyithathile iligi. Iligi ithathwa kanjani ngamagame amabili ngoba kuna 30 games. Angeke. Umthetho we-PSL ithi 30 games. Wena ufuna ukuthatha iligi ngamagame awu-2 ukuthi akubele lockdown isathe into yethu. Angeke. Ake bayenza abafowethu 2020. Bese yase lockdown. I-COVID wathi somewhere lapho. Bese dlala amagame ngathi oma 18 or 19 games. Bavala ukuthi hayi sifuna ukhoza akasinike into yethu. Ukhoza uzokunika kanjani into yenu amagame angakaphelele? Angeke. Dr. Ivan Khoza wathi no fundani ukulinda bafowethu. Akulindwe sazobuyela egroundini. Yebo. Hayi sifuna into yethu but no anifunda ukulinda. Sazobuyela egroundini ozowina iligi sombona mase kudlala 30 games. Awukuthi uzowina iligi ngenye 15 games ayenziwa lento ebholeni. And then engizofuna ukuyibonga kakhulu. Ngizobonga ucoach we-Sundowns umfaki weMayilula. Ukuthi ashaya igoli ngoba bekuwari ukuthi no labantu abangawina sobayini. Sobayini elokishini. Sobayini elokishini ngalabantu. Akulaleki uma bewinile. Akulaleki ivusela yoshaya kuze kuse. Balabantu ba-celebrate ngisho iwini nyana nje e1 nje bangathatha i-trophy. Ba-celebrate elokishini akulalwa. So i-draw i-right ngoba ibayehlisa phansi. Thina kushasa siyowina ngoba ungaze ofole kwansithi namhlanje bawine balale sebaphezulu kwabo. So into esingayifuni nje ukuthi no labantu bawine. Ukudraw kwabo kuba ne-peace. Siba ne-peace elokishini. And i-Sundowns nayo ingidisappointile. Awukwazi ukuthi ungayeka abantu abadefenda nga-8 defenders. Labantu abaselanga ukuwina. Abantu base i-draw bona. Draw noma i-lose. Uyabayeka babaka ibhasi ucoach we-Sundowns. Uyeka kanjani abantu abazoli draw? Labantu abana-star. I-Sundowns i-team enkulu. The big team Sundowns. Baba ama-big team. I-Sundowns abo-Pirates abo-Al-Ahly e-Africa. Jikelele. Uyeka kanjani i-team engana-star mfowethu uzoba kanjani i-team engana-star? Kanjani i-Sundowns ubuya ku-Cape Champion ine-chance u-2. Hayi man, hayi coach Kayoso ungangidisappoint mfethu. Kabani mfowethu awushaya abantu ngizokwazi ukuba happy kodwa awukusala bhuti omdala ngiba happy makuso ngizizwa ngijabule kakhulu ngoba akekho umuntu uthathe 3 points. I-draw le but for each is too much. It's a win. For each yabo injalo.